ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi ukuqhubeka sithi ukubheka nje ngiyazi ukuthi bese senze izibalo zaningi sakhuluma kakhulu ngendaba yokudlala kwethu isihlanu lesi noma ikhotha noma isentshana lethu leli sidlala uhead no tails wethu bese sikade sihambe kakhulu kulowo mkhakha kodwa khulileka sesizofika nje emaphethelweni awo sizama nokuchaza kangconywana ngifuna sike sithi ukuthi sizoyivala kancane la asithi ngino P wami siyazi ukuthi uP wethu wa probability ngithi nginenombolo ezingaki noma izinto ezenzekayo ezingaki ezanelisa uA emva kwaloko base ngiba nenamba engaki ezingamanelisi noma ezofinyelela kulezo zenzakalo zika A. Ngiyafika ngingaba no half ngafike ngithi uP wami ngithi H base ngithi half uma sengithe pH half wethu ngingaba sengigoqa ukuthi ngivalela ngifuna ukusebenzela ngezansi kwala ngidwebe futhi ikhotha yami le ngilifaka ubuso kwa-Abraham Lincoln la noma Franklin ngidweba ngendlela kuyiyo yini yebo ngidweba ngendlela kahle kakhulu ngendlela ye-3D ukuthi uyalibona kahle isenti lami base ngithi phezulu siyazi ukuthi phezulu we-heads base siyazi ukuthi phansi ubani u-tails. Ngifuna ke kulo leli sentshana lami sike siveze kahle ukuthi amathuba mangaki ngiyazi ukuthi ekwenzeni lama video ethu abamaningi bese sikhulumile ngendaba yamathuba ma probability sihlambisa ukuthi singamthola kangaka uheads noma singamthola kangaka utails uma sidlala kangaki kodwa nala ngizofuna nje sike sithi ukwenza nje kancanyana nje singaze siyivale indaba yethu yokwenza ukudlala ngesenti lethu singakakwenzi lokhu kokuvala kancanyana lana sengikubhalelileke ngithi besithe 3/6 sathola uhalf sasathi pH wethu saba no 60% sathi 0.6 equal saba no 6/10 base saba no 3/5 siyadlula lapho sithi siyimisa kanjani adlulele singathi sino 6 waka 60 njalo nxa ngithi 6 engabe ngithi 60% sino 60% singawusekela esingathi sino 60% wamathuba ukuthi mhlawumbe bangase sithi siyadlala usiyawudlala umdlalo wethu suthole uheads sino siyahlambisa nje ukuthi singaba no 60% wamathuba asibone ukuthi sidlula kanjani eba no T wa tails ke wona sibone ka tails ukuthi sithini ngawo sibone tails ukuthi sithini ngawo sidlulele sithi 100% minus pH esithe ungubani wona ungu-60% ukusipha kahle nje u-40% okuzicacela noma ungeke uze uthi 100 minus 60% kuyazicacela ngoba siyawazi ukuthi ubungu 60% sekushoda u-40% ngakho besizazela nje ukuthi uthi singamnika u-40% kahle nje kalula kanjalo singano 40% esingawubamba laphaya singathi P
H1 lapha uno H2 sidlulele sithi siubika kanjani noma siubeka kanjani. Singadlula sithi sino pH1 times pH2 sidlule sithi siyovala sithi 60% ncase no 0.6 ngapha nangapha uzosipha ba ngoba o H phela laba bamele uheads baba u2 ingakho bene number efanayo sithi 60 no 60 noma u6 no 6 ngabe sesikhipha nje kanjalo ukuthi impendulo zakhona zisho njalo. Sithi 6 no 6 kulo 6 no 6 wethu ngoba sidlulela singithi ngalo 0.6 ngapha siphinde sizoyibamba ngapha 0.6 wethu times 0.6 singabamba ukuthi sino 0.36 ngoba siyazi ukuthi u6 times 6 ungasipha bani ungasipha u36 esingawubhala kahle lapha sithi 36% singasakhalazi noma singasasaba ukuthi sithi 36%. Ngibona mangithi siyadlulela ukuthi kupho kunye singakuzama noma siqhubeka kanjani. Asiqhubeke la ezantsi sithi uP wethu sivulela isikhala sithi T1 no H2 ncase sithi T3 shintsha umbala kuyafana nokuthi ngithi T1 noma ngithi PT1 kuyafana nokuthi ngithi PT1 times pH2 times pH3 singathola kanjani siyazi ukuthi lo ubo 0.4 siyazi ukuthi T1 ubo 0.4 siyazi lapha ukuthi ube ku 0.6 T3 wona besikade subhekile nje wona siyazi ukuthi nawo ke ungu 0.4 ngoba siyabazi uthi bethu ukuthi bebebambe isindo sabani sa 40% bobabili. Sibonela base sigoqa nje kahle ukuthi sigoqa kanjani singathi sino 0.4 times 0.6 times 0.4 okuzosipha ba okungathi sekunjani ngathi kuyawudlula 100% singisize ngala siba no 96 sithola ngu96 ase ngoba u4 wethu kuyafana nokuthi ngabe umele okukodwa bobabili o4 bethu bebabili ngabe babambe okukodwa singasho ke sisiza ngala sesifaka nje u0 ukukhombisa nje ukuthi ya nange calculator bangase uthi uyazama nawe uthi ubhekisisa kahle ukuthi uyathola nomphumela ofanayo kuyafana ukuthi u96% wakho uyawuthola ngoba ususa u4 owodwa uzokushiya no96%. Kalula nje kanjalo ungaphinda uthi ubhekisisa kahle ukuthi ngabe imphumela yakho na iyiqiniso na.